Siphinde sabuya futhi nansi enye episode uhlelo ustar wami khona la kwi-channel yakho oyithandayo ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As per usual, igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing la eMzansi. Mawukuthi uyaqala ukubukela njengamanje, ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare le channel yakho ngoba njengamanje uyabona ukuthi asimile siyakhula sibheke 300k subscribers. Sisibheka nje indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo njengoba wazi ukuthi sinama-shows awu-2 njengamanje. Currently we do have nansi le show ibukayo njengamanje siyibiza ngokuthi Star Wami, and also sinawo futhi Silungisa Umjolo. Kukwena-ke ukuthi inkinga yakho ibhekene naluphi uhlelo. Eceleni kwami khona umama esinayo njengamanje, sokhuluma naye sizwe ukuthi yena yini emletha lapho ohlelweni osuku lanamhlanje. Sawubona mama. Yebo, sawubona njani? Kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila, siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje lapho ohlelweni. Mhlambe asiqale nje ekuqaleni, umama esinaye namhlanje ubani? Okay, ngiyabonga ithuba. Igama lami nguMary, isibongo sami ngingwakwaBhengu, kodwa lesibongo sakwaBhengu engisisebenzisayo isibongo sasekhaya. Oh, okay. Mama mengabe uthi isibongo sasekhaya, kusho ukuthi esasemshadweni usigodlile. Yebo, ngisigodlile, kodwa sikhona. Kodwa sikhona. Yeah. Okay. Mhlambe into ekulethe lana ke namhlanje yini? Unenkinga emshadweni wakho noma khona into ongayiboni kahle, khona into oyisolayo, kwenzakalani? Kahle ngizothi nje mhlambe yikho kokubili. Nginenkinga emshadweni wami and kunezinto engayiboni kahle ngathi nezinto ezithanda ukungahlangahlangani. Kahle okungilethe lana ukuthi ngizocela usizo noma ngiboniseke ukuthi ngenza kanjani. Nginomyeni wami la engishade naye. Masishadile umyeni wami kunezinto engayitholi kahle engazuthi uyangijolela, kodwa akusezona nje insolo kuphela. Sekukuthi senginabo nanobufakazi ngoba intombazane le ajola nayo sengifollowe kakhulu. Ngiyawathanda ke mina ama-social network, so ngiyayilandela na Facebook. Even if umyeni wami eposta something iyona ecomment akuqala, nayo mayipostile nentombazane sengize nganothisa uyakhomenta nje, kube nalawo emojis amahle ahlekayo akhombisa uthando. So one of the days I decided ukuthi ngithi no man, lo muntu lo kumele ukuthi ngenze something ngayo ngoba ngiyayibona ukuthi iyakhula lento, iyadlondlobala. Ngase ngithi ake ngizame ukuthi nje ke ngizenze umuntu wesilisa, ngizame ukumfollowa. Nangempela ngamsendela i-friend request yena lo sisi lo. Somlandela ngenye i-account ke manje uzenza umuntu wesilisa. Sengimlandela nge-fake account ngoba ingikhathazile lento, angazi ukuthi ngayenza kanjani. Ngase ngingacreate i-fake account, usisi ngakhuluma naye ke ngaba umuntu nje omlandelayo wesilisa. So ngabona nje izinto eziningi kwamina engithi angisole ngazi ukuthi mhlawumbe ngangicreatelani le fake account ngoba izinto eziningi engibonayo uyayazi mos into yomyeni wakho noma into yomuntu wakho oshade naye noma uthandana naye, and siyawazi namaphozo wethu esiphoza ngawo. Kunakho ukuthi mhlambe sishuthe ngamawashi, uthola ukuthi sibeke izandla zethu zakwa right ngoba phela sisuke sazi vele lezi zakwa left ukuthi izandla ezisenhlizweni zethu. So ngibonela lama poster exactly upostile nayo iteke la kwami phela leliteke lesandla esakwami lesisandla lesi. So nje lento yangikhathaza kakhulu emoyeni wami. Okubhlungu ke nje ukuthi angithandi ukuxoxa kakhulu nomuntu wesilisa, ngisafuna nje ukuthi yena akayiphoshozele yena usisters. So ngiyakuzwa ukuthi awuthanda ukuxoxa kakhulu nomuntu wesilisa, but njengamanje uyasola ukuthi umyeni wakho uyajola. At the same time ufakazi bukhona bokuthi lo muntu uyakujolela. Uke wazama ukuhlala naye phansi mhlawumbe umbuzo ukuthi kodwa baba yini lo ngayitholi kumina sengaziwe komunye umuntu? Uma ukuthi wakwayithola i-chance kanjalo, what was his response? So ngeke ngayithola i-chance yokuthi ngizame ukuthi ngikhulumisane naye umyeni wami. Uyawazi-ke amadoda athi eyidla inyama ebe eyiphika. So waphika nje ngase ngithi okay, cause uphinde abe umuntu othandayo nokulala enjalo nje. Uyalala, uyahonqa, ngathatha ifoni yakhe-ke ngenhlanhla ayinayo kwa-password, ayinayo kwa-pin, ayilokho angayithatha
nga-check-a kwaba khona inamba nje engiyibona ibhalwe ngama-initials nami phela ngihlakaniphile ngathi mangihlanganisa ngabona mose ukuthi no lama-initials lawo afana exactly nalama-initials alo muntu vele engilokhu ngimlandela Umlandela kancane kuma-socials. kancane yes. So lo muntu omlandela kuma-socials usumbona manje kuma-contacts abhuti lo hlala naye. And Exactly. most uya-check-a akuma-logs, kuma-call logs okusho ukuthi abantu abafonelanayo. Yes, So yes, yes. wenze njani-ke ngaleyo situation? Uyithathile inamba noma ufonile wezwa ukuthi umuntu wesifazane? Take me through. Inamba ngiyithathile ngazama ukuthi ngifone ngathola ukuthi hayibo umuntu wesifazane ngempela and lo muntu lo uma ngikhuluma naye ngoba phela yena ngisafona angikuthanga as if mina ngumuntu wesifazane ngafona nje ngizama ukumchecka ukuthi unaye yini umuntu asho inkinga makakhuluma lo muntu akhuluma ngaye ngibona ukuthi emethi unaye umuntu ajola naye usho exactly noma engafuni ukuphumela kahle obala kodwa futhi ngase ngiyabona ukuthi no mangihlanganisa ngithi 1 2 ngabona ukuthi kuyahlangana ngoba phela inamba ikhona ngala iyafana exactly and ingenile kuyena lo muntu vele mina Omsolayo. engimsolayo so ubufakazi senginabo Because kunama-pictures wabonana Yes. ku-Facebook labantu baposta ukuthi abaveze ubuso but uyazi ukuthi iwashi lasekhaya le isandla somyeni wami lesi. yes yes So njengamanje yini inhloso ekwenziwa bala ukuthi ustar wakho njengoba usola ukuthi ukhona noma unabo ufakazi bokuthi ukhona aveleke manje angagcini ngokuthi acaze. hayi ngifisa kube njalo impela ngifisa ukuthi avele ukuze kucace ukuthi kuzokwenzakalani ngempilo yami nayo indoda ngiyafisa nayo ukuthi kutholakala ukuthi kwayona izothini iyamvuma yini noma ayimvumi kodwa yena lo star wami ngifuna ukuthi avele ngithole ukuthi ubani. Useyavela-ke ustar wami mhlampe avume ukuthi ukhona ikusasa le-relationship yenu mhlampe ubona ukuthi libekeka kuphi uyaqhubeka nomyeni wakho noma uthi hayi no akaqhubeke nayo umuntu lo cause usekhombisa ukungathembeki kuwena ukuchithelile ukhona mhlampe into akade ayiqala it's just that wena uthole manje. Umsebenzi wami as umuntu wesifazane kumbe as umfazi kuwukuthi ngiprotecte umyeni wami ngiprotecte i-relationship yami mina ngishadile naye akuyona nje umuntu engimthole namhlanje noma engimthanda ngoba ena something so okwami ukuthi ngizwe bese ngizwa yena ukuthi uzoba ngakuliphi iside uyayisola uyayivuma lento noma uyayiphika. You have mentioned ukuthi uthe uhamba through ifoni yomyeni wakho wayithola inamba so uma uyithola inamba ukwazile ukuyisave mhlawumbe efonini yakho senzele ukuthi uma ukuthi uyisavile uvele unginike yona manje sivele sibone ukuthi siyamthola yena mhlawumbe negama lamuntu mhlawumbe ukuthi uyazi ukuthi ubani lo simlandelayo njengamanje so that nami ngizothi mengikhuluma naye kube ukuthi ngiyasho ukuthi ubani lengikhuluma naye yabo senzele ukuthi singalo simdonsisi. Okay, inamba ngiyitholile ikhona makukuthi uyayidinga uzoyithola kanti negama nesibongo nje futhi kukhona nginakho konke igama lakhe uNomusa uSistazi owakaKhumalo isibongo inamba nje ikhona angazi noma uzokhona yini ukuthi uyibheke la. Okay, ngicela ukungibambele nje kancane ngilokho nje ngivule la ifoni before ngiyithathe inamba yakhe. Okay, ngicela ungitsheleke. Nathi-ke uzoyibheka. Okay. Ayi. Kushubile lekhaya kuyashuba. Okay. Ungakhohlwa kuNomusa wakaKhumalo. Okay, ngicela ungifakela nje la njengoba nami ngithatha la nawe uzothatha ngalapho sizwe ukuthi ayafika. Oh, cha ngiphakamisele nje kancane naso-ke ahlala futhi. Okay. Asizwe ukuthi kwenzakalani. UNomusa? Yes. Okay. Ake simfonele uNomusa. Yaringa impela. Yazi yaringa. Hello.
Hayi kunjani ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza abe ngikhuluma noNomusa Khumalo. Yebo, uyena lo okhulumayo. Ukhuluma noMatifana silapha kumjolo show. Sho. Impela ma, but ngizokuchazela khulileka ungakhathazeki. Kushuthi njengoba silapha nje nginoMary la, uMary ke unkosikazi kaThomas. uThomas ungathi niyamshare nobabili. Manje usethi ufuna ukuzwa ngawe, akafuna ukuthi nilwe but ufuna nje nazane wazi ukuthi uNdlunkulu wena uyintombi esanda kufika, uyimisele ngani? Hayi angazana Thomas-ke mina ngimazi lo Thomas akhuluma ngayo. Thomas okwaba yena lo. Awu Thomas, awumazi uThomas? Thomas. Nginaye la umama, uThomas awumazi? Angichazi. Angimazi nje angimazi lo Thomas akhuluma ngaye mina. uThomas nangu uyasho la umama ukuthi uThomas Chauke. Thomas Chauke yindoda yakhe. Mina ngingenaphi lapho? Angisikaze ngithandane nezayizayi mina. Yena akabuza indoda yakhe angakhulumi nami into engayazi. Angiyazi into akhuluma ngayo. Wesezi kushuthi usho ukuthi uma usichithele isikhathi sethu wasibhalela i-email, waqeda ukusibhalela i-email, sambiza ukuthi asize kuzoshutha weza la wafika, uzosho into engekho. Hayi bandla akabheke kwenye indawo bandla. Hayi mina nje ufonela umuntu wrong shame. Nethi mina ngithanda nendoda yakhe oChauke ngangikuphi namazayizayi mina. Angazi nje ngithole ngizayizayi mina. Hayibo. Sisi ngoba niyapostana ku-Facebook kubhizi nje niyakhombisa ukuthi niyathandana kanti uba lo post izandla zakhe ku-Facebook uposta ungamvezi ubuso. Hayibo akabuza indoda yakhe Nkosi yami akahlukane nami akabuza indoda yakhe angabuzi mina. Nakho ngivelelwa bo. Yazi la sisinomusa asilwi nawe sokhuluma nje kahle zabantu abadala. Vele siyazi ukuthi ukusherwa into eseyikhona manje. So umama ufuna ukuthi azi ukuthi uThomas mengekho nawe ukuyena, mengekho kuwena ukuyena. Iloko kuphela asilwi na. Asisho mhlawumbe ukuthi ehlukana naye. Hayi cha bandla ngishilo nje into engasho ukuthi angimazi akabheka omunye umuntu angiyazi into akhuluma abuze yona indoda yakhe leyo. Angabuzi mina. So kwayena uMary awumazi njengoba nginaye la. Cha angimazi. Mary uyakuphika ke lesisi la. Kufanele angiphike phela ngoba yena akazi kahle kahle mina bengimfollow sengine information yonke yakhe ukuthi yena vele uyajola nomyeni wami uThomas. Ulalela ngani sisi ukuthi une information yonke lo mama lona? Uyithathaphi? Angazi mina indoda yakhe. Akhulume nendoda yakhe usisi ahlukane nami. Uyazi ngimoshela isikhathi lo sisi. Okay, mhlambe okay ngicela ngilokho nje le number kamyeni wakho ma. Okay, canga ngibambele kanjalo sisi. Canga ngibambele kanjalo unganyakazi yezwa. Ngizoke ngiyezwa. Canga ngibambele kanjalo. Same la ukubona ukuthi canga nginikeze inamba kamyeni la ngibona ukuthi. Nansi. Oh. Usamthanda umsave nangodedi. Hayi vele save kanjani? Sengizama ukum-add ke la. Zama ukum-add. Ayikwaze kwanzima. Okay, canga ngibambele. Ngiyabonga. Hello? Hey, Tswari. Yebo baba, kunjani? Ngiyaphila mfethu, grand. Hayi ngirende baba, Ngiyaphila mfethu, ngikhuluma noThomas Chauke. Yebo baba. Lalela mfethu, ukhuluma noLungelo Khumalo lana yazi. Ubhuti kaNomusa. Oh, sibali. Mfethu, ngithanda ukuthinte mfethu, angikho neze happy mfethu. Ngokwenza njani? Ngiyazi mfethu ukuthi uthukile mfethu ukuthi mhlambe siyaqala ngisho ukukhuluma. Mhlawumbe unokungibona egcekeni but asikaze sikhulume. Sikhathazekile la mfethu ukuthi ingane yasekhaya usuyithatha nawe and njengoba uyithatha njalo nje asisazi inhloso zakho but into eyenza mina ngikuze ngikhetha ukukufonela ngoba ngiyabona ukuthi njengamanje mfethu ngathi mebekhuluma nabangani bakhe bathi wena unonkosikazi yabo
So njengoba unonkosikazi nje sengithi angiyilungise lento mfethu ngikhulume nawe manje ngenzela ukuthi sazi ukuthi yini oyihlosile kahle kahle ngengane yasekhaya. Ufuna ukuthi uthandane nayo usho unkosikazi wakho noma ufuna ukuyifaka esithenjini noma yini because uyithatha njalo la mfethu lengane awuyilobolile kuyimanje but isikhathi esiningi ayisichithi la ekhaya. Hayi ngiyakuzwa bafazi uyazwakala. So njengoba ungizwa mfethu inhloso yakho yini kahle kahle because usisi wami lo yabona nami njengobhuti wakho omncane ngiphatheka kabi ukuthi awunansi ingane yasekhaya iphela ingalojoliwe uyofika nayo ngempela emendweni isingasekho. Ya bafu ngiyakuzwa kodwa inhloso zami nje nodadewenu ezinhle kabi ukuthi nje unkosikazi yena ukhona. So udadewenu bemcangile ukuthi ngibeke esithenjini. Bengakamtsheli yena ngalokho nonkosikazi futhi bengamtsheli kodwa lento ngicabangile nje mina njengendoda ngizokhuluma nawe. Imake mfethu uthi unkosikazi unaye. Ya khona bafu. So ufuna ukwenza udadewethu unkosikazi wesibili? Yebo bafu. Noma ufuna ukushiya lo omdala mase uthatha usisi? Because phela mfethu angifuni ngosisi wami mina. Ngiyakuzwa bafu ngiyaunderstand vele. Uma kuthi ngiyubhuti nami bengizoyenza lento oyenzayo bafu. Wemfethu kona uyamthanda udadewethu? Ngiyamthanda udadewenu. Ngiyabathanda babili kahle kahle. Ha. Okay, Mary, nansi indoda yakho yazizwela ngani? Angizwanga Thomas, kwenzakalani? Thomas wathula manje nazi indaba zakho lana. Thomas uyangijolela. Uyayivala ke ifoni kuThomas. Yo. Uyayivala Thomas. Okay, Nomusa. Yep. Uyavuma nje lo muntu uthi uthandana nawe? Hayi angimazi lo Thomas bathi ngishilo ukuthi angazani inkosi yami namazayizayi mina. Nangu nje uyavuma mfethu ngimshengo lalela nje ublind. Oh imali ngibambela kancane. Hayibo. Uyena lo? Nangu baba efona. Okay, othi ngiyilokho nje ngapha. Thomas mfethu ungabaleki mfethu yezwa ngicela ungabaleki ngilinde ngikufonele mina okufonela njengoba sowufonela umama unami lana mfethu kahle kahle ngiyena usibali wakho mfethu uMatifana from Umjolo Show. Angikuzwa mfethu. Bengicela ukukhulumisa naye Mabhenga. Okay. Ngibekele lama khona izozwakala kahle. Ya la. Hayibo. Baba kwenzakalani? Manje kwenze njani manje mama uzongibhalela kumashow? Kwenze njani ngani? Kwenzakalani? Ngifuna ukwazi. Usufuna umfazi wesibili manje? Cha mama bengithi ngizokhuluma nawe nje. Ngeke ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe ngicela siqhubeke la aqale khona. Ngicela siqhubeke kule phone le okade kukhulunywa ngayo. Otherwise ngiyayivala le phone. Ngeke usikwazi mama qhubeka sikhumalana nje. Thomas ngizokufonela manje Thomas ungayivala ifoni. Useyivaleni? Asikwazi. Kulungile Thomas sizokhuluma but ngifuna nihlangane noNomusa noMary nikhulume ndawonye lonto engiyifunayo. Vala ifoni lapho ngizokufonela khulileke. Alright bafika. Because ngikhuluma nawe ubusy ufonela umama eceleni iphi kambe inamba yakhe la kade ngimfonela nje manje nansi awunanga umuntu bo Hey hayibo uchithi usave nangodade unesikhathi sokudlala hayibo mfethu mhlawumbe angiqale ngokuxolisa mhlawumbe ukuthi ngithi usibari ngithandana nodadewethu angiyena ngisho usibari mfethu ngumuntu nje wakwi-production Umjolo Show njengoba ngikhuluma nawe njengamanje ngifuna ukukwazisa ukuthi on the line nginoNomusa futhi nginayo unkosikazi wakho uMary okade kusola mfethu ukuthi uyamjithela.
Kaze kanzima bafo. Manje awume. Bonke balapha kusho yakho bafo. uMary nginaye la unkosikazi wakho uNomusa ukhona la on the line and uNomusa uyakuphika but ngifuna manje ukuzwa wena ukuthi nawe uyamphika because ukuphikile uthi akakwazi. Hayi mangiphikile njengoba yonke into sevele izobala bafo ngizokhuluma iqiniso. Ungamele ukuthi ngikhuluma iqiniso la kusho kodwa ayikho into ezoyenza bafo. Ngicela Angizwanga. ukhulumisane naye, Mama. Ngilalela. Oqala nje ngizokuxolisa ngakho konke lokho. Bengizokhuluma nawe mama. Ubuzokhuluma naye ukuthini ukuthi uyajola? Yes, ukuthi ngifuna unkosikazi wesibili. Yini lo ifuna So- nkosikazi wesibili ongayitholi la endlini? Ngiyayithola yonke into mama. Uyayithola yonke into manje kwenzakalani? Ngibone ukuthi ungcono ube sesithenjini mama. kodwa Ngoba ngiyacela yini lokho, mhlawumbe khona engingakwazi ukwenza? Angikwazi ukuwasha, Hawu. angikwazi ukupheka. Uyakwenza konke mama. Manje? Ngiyaxolisa. Hmm. Phela wona mazi. Ngicela ukukhuluma wangaphela amazwi akube njengokuyiqala kwakho. Buka phela mama. Kungamele ngiyenze ngiyifihlile lento. Bekumele ungivezele sekuqaleni vele ukuthi ngifuna unkosikazi wesibili. So njengoba kunje angazi. Usazazi ukuthi ushadile noma usukhohliwe? Ngiyayikhohlwa mama. Angikhohlwa ngawo. Ngiyokhohlwa kanjani isithando sami Mambe? Hayi awukwazi ungibiza ngesithandwa sakho. Hey. Ufuna unkosikazi wesibili. Okay, hey, wena Musa Hello. uyamuzwa lo muntu omphikayo ukuthi uyakuvuma yena. Hayibo ibhadi lami phela le. Laphela ke la wefisi wena othi ushade naye ke lokhu. Lalela la. Mawukuthi indoda eyakho uyayibeletha. Ungahamba ungikhathaza mina ungifonela. Onomusa ngicela ukukhuluma kahle nenkosikazi wami phela lokukhuluma naye Musa. Ulalela lana wena kuthithise izayizayi ungangijwayeli kabi nalomfazana wakho. Mawukuthi phela wena umfazi ndini. Mawukuthi indoda iyashiya endlini kusho ukuthi ifuna engakutholi. Sengizayizayi. Lalela la wena zayizayi phuma kumina, phuma empilweni yami. Khuluma phela Thomas, khuluma. Uyisilima usithi Nomusa. uyisilima mina. Buka. Ngandaba nawe ngidlela imali wena futhi sex Uyezwa-ke? sakuthini kumina. Nomusa, Sekunjalo namhlanje. Ibo. Ayindoda ingijwayela kabi bo. Nomusa, the time kade kudliwa imali, kade udla imali wena bekudliwani kuwena? Asking for a friend nombukeli. Bengizidlalela nje ngaye angangitsheli mina ukuthi usaba umfazi usanda kwenza. Uyezwa-ke baba ukuthi uthini manje lento yakho? Imali wakhipha 70 rand waye home affairs wayoshada naye. Wamkhiphela Buka-ke usekhaya ke manje. Nomusa buka usekhaya ke manje. Ngazongijwayela kabi mina. Ungijwayela kabi. Wena Okay, babo lalela. iqalile ngicela uyixazulule le nkinga yakho. Ixazulule. Mabeng. Yebo, baba. Mabeng. Ngiyaxolisa mama. Ngifuna ukuthi ukhetheke namhlanje ukuthi iyiphi impilo ofuna ukuyiphila. Ukuchitha mama ukuchitha khona kodwa ngiyakuthanda. Manje ubuze ngani kanti lana eSouth Africa baba? Ubuzobukisa ngami? Hawu. Uzoyuzani neniyuzekayo. Imali. Ey, Nomusa, Yebo. so uyaqhubeka naye ubafo wena noma uyaphuma kuyena esowazi ukuthi unomfazi? Ngisazama ukumthola Mina- la. Mina ngihlangana nezayizayi engazazi ukuthi limi ngakuphi. Anginandaba na ikhethi la likhethanga nginandaba. Kodwa lo mfazana lo wangalokho efonelana nami ngitshela ukuthi thandana nendoda yakhe nani akhulume nendoda yakhe. lalela-ke hamba uyosebenza wentombo. Kambe ndondliwa amadoda. Ngandoda yini yakulobola ngamalini. Yangilobola kufuni wena lokho. Home affairs yayokushada khona u70 rand. Awunamahloni okutshela abantu ushade nezayizayi. Okay, ningaxabani. Hayibo. Ningaxabani. Sawuyena mfowethu. Hawu nangu baba uyafona. Ngibhadila. Hey dad mfethu ngizokufonela mina indaba uyitshela ukuthi mfethu yonke into ngifuna siyenze live dad. Uyezwa dad? Bengicela ukukhuluma nomfazi wami mfethu. We dad. Ufuna ukukhuluma nomfazi wakho? Ngiyacela. Muphi uNomusa noma uMary nginabo bobawu2 phela la. Umfazi wami umshado bafo. Na.
Khuluma baba, kwenzakalani? Mama, Ngilalela. ngisaxolisa ngakho. Hayi, xolisa Ayi, la. Ngifuna khuluma ngixolise laphana nindawonye. efonini. Hawu. Ngizokufonela nkabi yami. Khuleka. Angithi uyezwa iyangithuka manje lento yakho. Iyakutshena futhi ukuthi ibikwenza isilima idla imali yakho. Alright. Hayi ukuthi la. Khuluma into ezwakalayo. Imake. Utshela ubhathe yohlela ngifonele. Okay, ngizokufonela nkabi yami manje. Ngifuna ukhethe la uma sukhuluma into ekuyiyona, uyezwa? Othi ngizame Nomusa unganyakazi nje bamba kanjalo because angifuni uphume manje ku line, yabo? Yebo, lalela. Yabo lo bhuti lo. Uyaganga. Simbona ukuthi Sure, bhuti. Sure. Yebo. Thomas mfowethu, umfoka Chawuki. Bafo, awumancane. Kahle wena angitsheli. Ufike kanjani endabeni zami? Ngifakwe unkosikazi wakho nentombi yakho nje. Angithi wena ubufaka itotolozi bona bangifaka lena. Ezakho wena indaba zinako ba. Awu mfethu. Ngiyobonakala nezami njengamanje. Mfethu yazi mina ngifaka kwini manje? Yazi mina mfethu bengikude kanjani nezindaba zakho. Wena wazithatha phela umshado wami. Ngikubhidlizela umshado omuphi manje mfethu? Because wena imake mntaba wathunywa yimini ukuthi uhambe uyoshela uNomusa. Mase umngame ngala mina ushuthi uzoshada nawe ke manje. Ashade noba? Nawe bafu ngoba ngiyakubona nje nawe ulana nje. Awudede ngcane bafu kwenze njani? Anginalo mina mfethu so ngeke ashade nami. Awunalo? Hey wemfethu. Engako thana indaba zabantu. Mfethu. Sengiyabona manje. Mfethu. Naki indaba zakho la ukhohlwe mina. Naba abantu bakho bawu2. Khetha ukuthi wena njengoba kade uyibona uyistarring uthandana nabantu ababili ngesikhathi esisodwa uyitshela ukuthi ufisile. Kodwa bafu ngokulandelayo nje ngicela kahle ngokulandelayo unaka indaba zakho uhlukana nendaba zabantu akulukazi ezami nje ngendawo la. Yabo mfethu mase uyiphathe kahle. Bafu uke awukazi wala lesende wena. Angikaze ngenzani mfethu? Awukazi wala lesende. Isende nje akazi lo. Unayo intombi unayo umfazi ukaniwe. Mfethu ukuthi mina elami itotolozi ngiyasihlonipha yabo angivumi ngilawule kalula yabo like shuthi phela wena mawuthi angilawulwe yisendo ufuna ukuthi kumele vuka ngihambe ngilifaka noma ke kumele vuka shuthi livuka mawusuphuza emaphilisi ngoba phela ayikho lento ukuthi angeke ukulawula sende lelawulana sende bafu. Baba ngicela ukhuluma into eqondile ukhuluma into esihlangene ngayo la ungafake ezinye izinto engadingeki ngifuna ukwazi kwenzakalani. Ngiyaxolisa mama. Kodwa bengicela sikhulume ekhaya lento kodwa asiqedelana ngifuna ukwazi kwenzakalani ngalona umusa wakho ongithukayo manje ongitshela ukuthi kwalo mshado wami wa70 wena obumxoxela yonke leyo nto. Sibone sona leso sifebe leso mina ngizokhuluma naso mina ngizosifonela manje. Yazi uNomusa uyakuza njengoba umbitha ngesifebe nje. Vele uyisona vele angithi beje imali yami washo ukuthi wena ubiza ba ngesifebe yona nazizayizayi engasifili. Sengilona namhlanje kodwa ngalesi ngishada ngesende lapha beungasho ukuthi ngizezayo ngesikhathi ukhala lapha ubize noJesu ngesikhathi ukhala lapha ubize noJesu bengabona ukuthi ngizezayo namhlanje ngizezayo waze wayiphoxa ke baba waze wayiphoxa mina yes ngishadile mina bengifuna ukuhlabela wena nje hlukana nami ngishadile mina hlukana nami hlukana nomndeni wami ngamalindo umfazi othi unomfazi awuhlangani wena ngendawo la hlukana nomndeni wami nje nakandaba zakho hlukana nomndeni wami nje from namhlanje asazani mina nawe asazani mina nawe asazani ngiblock nami ngizoblock ngikhipha number yakho fonini yami asihlangani nawe wesiswa abantu awukwazi ukubiza indoda yami ngesilimo yes phela ukhuluma nomfazi wami njengamanje awukwazi ukubiza indoda yami ngesilimo ya kodwa izezelo ukudlile ubusuzelana wena makude uyakhakhazela umfezi womuntu wesifazane yini engayenza ngawo
Ungabe ngiyakulwela ukuba uyindoda engenelisayo. ukuthi ngiyamhlonipha umngane bengizomtshela ukuthi ubuhlezi ukhuluma ngomfazi wakho uthi umfazi wakho nje ulala bheke phezulu phela akwazisho ukushaya izitayeli. Ingabe nanga umuntu omamanga bo. Yebo ukhohlakele kabi ukwazi ukukhuluma ngomfazana kuyashutha umlobolanga umfazi wephepho ka-R70. No, mhlambe indlela engcono Thomas ukhetha umfazi wakho noma uNomusa? Angeke ngisho umfazi wami ngenxa yesifebe mina. Lungishiye kusazo ngomunye umuntu. Lungile mfethu angikuyeki. Lungisani-ke into yeni leyo? Mama. Yebo baba. Ngiyaxolisa kodwa ngizokhuluma nawe kahle nje ngiyaxolisa kodwa angisayifuni lento le makuthi yangizwa. Hlukana lamphansi. Mina ngase ngikuthandeke vele ngaze ngithande ngithanda imali yakho. Kodwa ngidlile okusalayo. Wayitshela ukuthi mhlawumbe ulwela uchayisa mina. Baba kodwa benisebenzisa i-protection. Bengizimali mina yakho ngisazoyidla futhi umuntu engidlelese phezumngane bo. Ngiyabuza baba benisebenzisa i-protection nje bekhuluma kanjena lo Nondindo. Sisebenzisile futhi bengifaka u2 uyambona ukuthi unjani yena lokho imali yabona uma ukuthi uyambona lapho vele ukuthi bekumele ngifaka 5 uyazelaphi wena ngoba nje mfethu ufike endlini ulungise indaba zakho nomfazi wakho eyakho noNomusa uzobona ukuthi uyenza kanjani. Ufuna kendaba zakho ngizolungisa kodwa next time unakandaba zakho uhlukana nezami. Hawu mfethu wena nje uhambenza izinto phambi kwethu senze njani-ke thina? Angikuzwa. Bafulalela. Ngeke phela umshado wami uphele ngenxa yakho. Mfethu sengizokuhloniphela nje ukuthi uma nginaye la angifuni ukukudelela phambi kwankosikazi wakho. Ufuna ubebela umngane. Awuthathe ngane lento yabona lento ngishiya manje isithathe manje lesifebe vele ezokuvuma manje uqoma lento. Uthini umfazi wakho mfethu ukhuluma kanje phambi? Uyabona nje baba sekuphoxeka kwamina indlela nje ohlambalaza ngayo. Ngiyaxolisa mama ukuthi yenginyanyisa le ntombazane le okangazi ukuthi ufunani kumina. Ngicela wenze isithembiso ukuthi kusukela namhlanje iyapi into yami nawe ithini into yami nawe. Ngiyathembisa mama kodwa ithembisa ngempela ngisezene endlini embedini mama. Desperate woman. Lalela ka ukwazi ukugijima embedeni nje. Yahlanya loyo. Hayi mfethu kulungile mfethu uzolungisa izinto nomama wakho uma ubufika endlini. Nomusa sikugabhile sino Thomas, okay? Alright bafu ngiyabonga. Isigaxa after isigaxa mfethu. Hayi le show le mhlawumbe umuntu kumele ayiyeke ngeke indaba ey'ngaka. Hayi ngeke bafethu ngeke. Kanti niphila kumuphi umhlaba nina nikwazi ukwenza izinto ey'nje? Sisonke la eSouth Africa noma mhlampe niku-international level, we are from Australia nakwamanye amazwe noma mhlampe niko-Nigeria, like niyangithusa. But-ke usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Avesane ngaphathi weekend after this episode. Siyabonga ukubukela kwakho.